Greetings to all. I'm just tempted to say fellow South Africans. Kodwa ke ngisho ngeke ngize ngikusho lokho. Ngithi angiyenze lesi statement lapho ngicacisa khona ukuthi uG65 uyatholakala kuma bookings ngoba kusho ukuthi kwenzekile kwabekeka mhlambe ngendlela engazwakalanga kahle ikakhulukazi kubalandeli bami. Ngiyacela ke ukuthi abafisa ukungibhuka ngiyatholakala kule number le 072 91 51281 bese kuthi ku Facebook ngingu All Pasilepe, of which is OLPHASELEPE. Bese kuthi ku Instagram ngu G_6_5. Bese kuthi ku Twitter ngingu @G65. Ngiyethemba ke ukuthi ayisezibabikho inkinga ngoba senikutholile lokhu nikuthole from the horse's mouth. Ngiyabonga kakhulu nje ne support eningisupporte ngayo. Ngiyabonga.